Nikhumbule sithi inyanga yomama. Inyanga yomama bapho mama. Bekudingeka mama ngicela njengamanje ke angabi safona abantu besilisa bengisacela kufona umama kuphela. Ngicela ukuthethe lo mama bawu5 ukhona lapha engiyakhona. Inyanga yomama lena la inyanga yomama inyanga yosisi inyanga wonke umuntu owumama wonke umuntu owumama wonke umuntu ozazi ukuthi ngiyifemale. Ngicela ungishayele njengamanje ungitshela ukuthi uyamazi ini ukhethelezi uyamazi ini uzondo. Namhlanje ngicela sikhulume ngomama namhlanje ngicela itopic esiyokhuluma sikhuluma ngomama sikhuluma ngomama oqotho umuntu onengane uyena ngifuna afone manje yazi khona abantu abangekho sure umuntu enengane kodwa akazazi noma umama noma mawunengane eyodwa nje usumama automatically you are a mother 08610 bengicela kufona umama othi mina I'm proud of being a mother othi mina ngishaya isifuba ngokuma umama owami umntwana ngimthathanga ngawumlahla ku drain kodwa wami umntwana ngamthwala inyanga ezu9 ngiqeda waseyaphila ngawa ngivuka naye umntwana ngathi mina lapha engihlupheka khona ngathi ngithola indoda ngathi ngeke ngimlahle umntanami kodwa mawungithanda uyongithanda nengane yami sithi ngomama banjalo sithi ngomama ba proud of being a mother noma esehlupheke kanjani kodwa umntana akakamlahli sithi ngomama banjalo ngicela bangifonele njengamanje 08610 ngiyothatha nje incingo ezi5 kuphela bese ngiqeda lapha siya kuzondo sikhuluma ngomama inyanga yomama namhlanje inyanga yomama namhlanje siconcentrate kokhona kakhulu komama umama omuhle wesifazana ohlakaniphile uyayakha indlu yakhe qede bese iyahlala kodwa isula siyayibhildisa umama ohlakaniphile noma kunzima kanjani ku relationship uyahlala kodwa isula sithi mase sihleli bese siqeda siyahamba hayi sithi ngomama bazodla ama benefits umama othi mina ngawakha lo muzi 10 years kodwa sekuyisikhathi sokuthi ngienjoye manje isikhathi sokuthi ngikhuleke ngihlale qeda bese kuba isibonelo abanye ababuye emva kwami babe isibonelo sithi ngomama banjalo 08610 vuma sawubona vuma sawubona yebo Vuma sawubona Yaba unjani Yes sithini lapho Jangi sikhuluma nobani kuphi Nazo-ke mama nazo-ke sisi una ingane Are you a proud mother Are you proud of being a mother Siyabonga sisi wami uNkulunkulu akubusisa esithanda ngothando lika love yezwa Thank you malo 08610 sekusela ba4 kuphela sicela phone omama kuphela umuntu othi nginengane uyena esicela ukuthi njengamanje afone hayi inkosi yami laba abanganazi ingane abame kancane kodwa makade uyifuna ingane singakushiya ngaphandle you are a mother automatically you are a mother kade wawuyifuna ingane kodwa uyithole vuma sawubona Vuma sawubona Yaba njani Yes sithini manje Vuma sawubona Nkosi yami siyadlula lapha network yamshaya 08610 sekusela bathathu kuphela sithe siyothatha aba5 abathathu kuphela sikufona omama abame obaba abame obhuti let omama bathatha isibusiso sokukhethelezi because ukhumbule mawukhuluma nami automatically you getting the blessings 08610 08610 bapho mama ake kunyakazo mama bapho mama baphesheya bapho mama basegoli bapho mama basekapa vuma sawubona Awundimandimana temezweni mama lo proud ngomama nethina ngati yakubongisa mkhulu wami nazo ke sifuna omama banjalo abathi I'm proud of being a mother une how many years kule relationship yakho sifuna mama banjalo siyabonga mama uNkulunkulu akubosise noma kufika izimo ezinjani kodwa uhlale nje noma kufika ziphi izinto inkinga kodwa uhlale nje kunjalo nje ziyohlala zibheda lezi ingane kodwa unganaki uhlale nje lapho yezwa mama Amen mama ube nosuku oluhle vuma sawubona 08610 08610 kusele nje ababili esiyobathatha bokugcina 08610 baphi kanti osisi bapho sisi bapha ama slay queen baphi ku ladies house sanibonani ku ladies house nikhona yini baphi ku ladies house abavuke isikhathi sabo njengamanje ukuthi bavuke ku ladies house baphi vuma sawubona
Kunjalo my sister. Kunjalo my sister. Welcome home. Kunjalo. You've been trying. Nazo-ke at last wangena Nkosi yami. Wangena impela sisi kulo ukuthi uphakathi. Right sisi uNkulunkulu akubusisa sisi wami unayo ingane. Mazingane baba. Are you proud of being a mother? Uyishaya isifuba. Siyabonga sisi wami ngiyafisa ukuthi kusasa ngiyongena nawe emanzini uyezwa? Siyabonga sisi wami ube nosuku oluhle uyezwa? Thanda ngothando lika love. Thank you my sister. Ake satokugcina njengamanje 08610 300 08610 nikhumbule njalo ukuthi lolithande nginithanda ngalo adlulo likaMazulu lihlalo lihamba phezulu adlulo likaMakoto wasekhaya angazaphatheka kabathi hayibo njalo sengadliswa mina sengadliswa mina ngibuswa idliso 08610 300 vuma sawubona. Sawubona mkhulu. Nazo-ke sikhuluma nobani kuphi? Ukhuluma noMamthande Monti mkhulu. Mamthande Monti. I'm very proud of being a mother. Nazo. Yenda phupho before birthday yakho lapho ngathi ukuthi mangithatha isibusiso sami ngijonga ngifike kukuphepha elihoqoziweyo mfuthu ivuke ndibalise kusethekhaya but isiphepha simkhulu kusene umntana ngiyakafuna ukubheka esibhedlele semakhiwane right now ukuncedisa ingqondo yakhe ineminyaka 10 mkhulu esesesenikesiyakhe kodwa lo muntu ufundile wayengiclub wayisenza yonke ngiyabulela mkhulu qhubekeka mkhulu ngiyabulela mkhulu. uNkulunkulu akubusise mama uNkulunkulu akusikelele umntanakho abe right mama ndizawuthandaza umntanakho ndizamthandazela you and your family. I wish you all the best. uNkulunkulu anibusise. Thanks for tuning in, thanks for calling into the studio, and God will bless you. Uyakiba mama. Ngiyabulela mkhulu nabantwana bami ndabathumela ukuthi ngiphiwe abathathu wabafunela iflake nabathi izinto zabo bayenze bathi bebengaboni nemali abayithangelelayo kodwa bathengele impahla abantwana benza izinto ndiyabona umsebenzi wakho mkhulu ndiyabona. Thank you my mother. 08610 Zondo ngifuna njengamanje uhlalela ungene ndoda amadoda ngifuna manje itopic just nje ubatshele nje itopic esiyokhuluma ngayo namhlanje inyanga esikhuluma ngayo inyanga nje yomama Zondo ngifuna nje iminute nje Zondo ngikubonile izoluthukile mawubona umshini wami wathuka wavuka isilwane lesesivuka nakumina ilento omkhulu into engingayisho ekufuneka sikhule kuyona yabo mina iKaizer Chiefs angiyifuni mina angazi competitor ngiyifuni kodwa ingilimaza ngento eyodwa once yawina ngiyalimala futhi ingangenzanga lutho once iKaizer yashaya ukubhlungu ukubona umuntu ongamfuni ephumelela ngiphinde baba kubhlungu yikho kuthiwa abathande bonke abantu ngoba kwathi if umuntu eblessa lo muntu ongamfuni omkhuluma kambi kuyobiza ukuthi ubathanda abantu ukuze ukubazi ukubashayela izandla babenze kahle njalo futhi umemu umekwenzela kanje unkosikazi wakho is because watshala kuyena ngiphinde baba uma ubona umuntu osifazane enza into enkulu endodeni ubokwazi lo ndoda yatshala kumuntu osifazane akamananga wavuka nje wakuthengela imoto baza abantu neningizimu Afrika ukuthi watshala usuyavuna usho mama ngamtshana ngithi mina watshala kuye usuyavuna futhi uyawazi bengididliso la besebenza ke uyawazi usize wesithathulo osigqokayo umzwela ngithi futhi uyalazi nohlobo lesithathulo osigqokayo sibone ngemoto uthe namhlanje ngisesantini kaLV ngizobe ngisesantini kaLV namhlanje uyena ongikhiphayo njalo lo mama yabona nami ngizoletha ufro wami kuwena futhi ngiyano ngizoletha ufro wami kuyena ngithi akanithi ukuxoxa naye no okokuqala nje angikubongele mkhulu
izinto mfethu oyitholayo into engiyifunde kuwena uyafukuza akakhuluma ungazi athi unomuthi unjani awumani ulale nje uyafukuza lento ibona uyithola mnganami abantu abazi kwi closet mina ngikwazi ungekho kwi mic ngikwazi ungekho esigodlweni ngikwazi ukufukuza wena ithelo lezi sokufukuza iningizimu Afrika yazi ukuthi ayikho inkomo yobuthongo. Thank you mfethu. Thanks baba. Right. Sikhuluma namhlanje ngowesifazane inyanga yomama nawesifazane ohlakaniphile ngifuna sigcile kakhulu komama. Ake siqale ngomama. Ake siqale la mkhulu. Ngifuna 30 seconds ngithime bese ngisuka lapho bavusa abantu manje. Ngifuna bavusane ngibadlale le ngoma. Ama second life yo. Sicela wonke umuntu ahlale kwi cellphone yakhe. Hlala ku cellphone. Avusa abangani ba. Mkhulu ake ngisho nje into eyi1. Ayu aware ukuthi uma ekhaya kwakho mkhulu. Singena kwakho. Uthando nalo, yabona uthando nalo. Inhliziyo nayo. Sinandaba nalonto. Thina sibheka umama uyahleka yena esontweni iphutha elenziwa umfundisi siyalixolela elenziwa umama umfundisi asilixolele angiphinda again masingena kwakho mkhulu wena uyabathanda abantu uyahlanya ngabantu futhi uyakunqamela ukuluza ngabantu masigijima siya kwakho ihloko okuqala sibheka uma uyasamukela yena uyahleka yena kubhlungu kuye ekhaya elinendoda ehlekayo kanti umuntu osifazana uhlinile kubhlungu kuye esontweni elinomfundisi onogazi kanti umama umfundisi unesipina sizothi wonke umuntu osifazane vusa ingane yakho vusa uanti wakho vusa ukhokho umama sizokhuluma ngemfihlo angazi ngizoqeda yini imihlo ewu5 eyenza umuntu osifazane abe nesipina nemihlo ewu5 eyenza umuntu osifazane abe nogazi ngisho ungenayo hairstyle ungenawo ama hips ungenazo ifaka mawunogazi muzi wakho uyoma kodwa songena kakhulu masiqala owesifazane ohlakaniphile uyayakha indlu yakhe kodwa oyisulu uyayibhidliza ngoba uphukuphuku bakhe i-relationship ayimiswa ezinye izinto imiswa ubuhlakanipha komuntu osifazane futhi ibhidlizwa ubuwula bomuntu osifazane. Proverbs 14 verse 1 nabantu abayibhayibhelini isho njalo owesifazane ohlakaniphile uyayakha kodwa ongahlakaniphile uyayibhidliza. Ama relationships amaningi abhidlizwa ngamademoni abhidlizwa ngabantu abhidlizwa ngayini abhidlizwa i-absence yento eyodwa ama hips ayekhona inwele izinto zazikhona iweave yayikhona kodwa ingqondo yayingekho once ingqondo engababikho lo muzi sekubhaliwe intokweni mene tekeni ufasini vusa abangani bakho njengamanje uvusa abangani bakho siyabuya noZondo nansi ingoma sifuna ukuyi-enjoy njengamanje uhleli kwivuma 103 lapha uhleli no Dr. Tetheleza uhleli no Pastor Semi Zozondo isikhathi sethu njengamanje it's 25 minutes before 5 o'clock awuthole le ngoma ubavuse bonke siyabuya Let's hope usumvusile umngani wakho lapha ekhaya let's hope usumvusile my friend ngoba kungenzeka ukuthi nishomene kanti nishomene ngokuhleba ngoba phela kunabanye abantu abashomene ngokuhleba kungenzeka ukuthi awukamvusi mvuse manje kushubile manje studio kwashube it's getting hectic it's getting hot actually basho kanjalo ngesingisi inkinga ngifundanga ngiyafisa ukuthi ngabe ngangifundile yazi bengizoyisakaza ngesingisi it's boiling kuyabile studio kuyabile studio fire in the name of Jesus sisho kanjalo sisho kanjalo Sunday so this is your fire sithi happy birthday mkhulu wakhulu umuntu emncane Kehla la makhe ikehla likakhulu kehla la makhe kehla happy birthday kunjalo studio is 21 minutes before 5 o'clock uhleli kwivuma 103 mawusibamba uphesheya kwezilwandle noma uphesheya lapha eGoli uthi www.vumafm.co.za ebese usilalela ngeinternet noma kuthiwa i-network yahlupha la ukhona vele ushiye phansi indaba ye-frequency ebese uthi www.vumafm.co.za uzosizwa kamnandi Pastor Sithembiso Zondo ngihleli nawe ndoda amadoda awugijime nami futhi uvela ungene kule ndaba nje ujule nikhumbule ukuthi zonke lezi inhlelo manje no Pastor Sithembiso Zondo uma ufuna ukuyibuka iya ku YouTube uzosibuka nje ngicabanga ukuthi izobe silodiwe ngoMonday noma ngoMonday izobe sikhona ku YouTube uthi nje Dr. Kethelezi ku YouTube uzoyithola yonke lento esiyenzayo yabona manje kuyashuba manje studio Pastor Sithembiso Zondo over to you ndoda amadoda nje ngikunike nje u3 minutes ngithi mina awuyichaze le ndaba uma uthi owesifazana ohlakaniphile uyayakha indlu yakhe owesula uyayibhidliza uchaza ukuthini asikucaciseke mkhulu lokho sikubeke kwi standard grade ngicela nje ukuyixoxela nawe mkhulu asitshela umuntu osifazana osekhaya eqala ukuthi njalo kubantu besifazane nibalekile angiphinde lapho nibalekile ungaboyibuka ngerelationship odlule kuyona musucabanga ukuthi makunomuntu wakwala wakushiya there is something wrong with you
abanye abantu abakushiya is because abaze bafunana empilweni ungakhohlwa ukuthi izinja utshani ziyachamela ziphalazele zibungcolisa utshani abungayinyezi ukuthi mina yindaba bebengingcolisa kanjena cha inja cha tshani unebhadi lokuthi usahlangane nenja uNkulunkulu usazokwenza ngelilanga uhlangane nenkomo noma imbuzi eyothi mayikubona imbongo uNkulunkulu uminji ibuka utshani ibuka into okungcoliswa kodwa imbuzi nenkomo mibuka utshani ibonga uNkulunkulu sometimes makunabantu abakuxhaphazayo ube nebhadi wahlangana nabantu abarong hayi ukuthi wena urong ngiyaphinda again umuntu wesifazane ubalekile mkhulu ke ake singene nje kuma seconds ayifula singakhohlwa ke indoda ithenga igrosa mkhulu ithengani igrosa kodwa umuntu wesifazane ashintshe igrosa ibe ukudla inuke kamnandi umuntu wesifazane indoda ithenga indlu umuntu wesifazana ashintshe indlu ayenze ibe ekhaya ifudumali umuntu wesifazana exactly ibe mention umuntu wesifazana unesibelethi iwumbo ukwazi ukuthatha into encane ayenze ibe enkulu angiphinda again awuyena umuntu wesifazana uma isibelethi iwumbo ungenayo figuratively umuntu wesifazana umuntu othatha into encane ayenze ibe enkulu umuntu wesifazana umnika into encane wayinqaka kahle into encane uyayifukamela i-incubator bese ibankulu umnikeza indlu ayishintshe ifudumali ibe ekhaya umnike umuntu wesifazana umnike indoda ithenga igross umuntu wesifazana ishintshe ukudla umnikeza iseed impewu ayifake esibelethweni ayenze ikhulume ithi mama baba wena washiya impewu itencane wayishiye wanganaka ay incubate umuntu wesifazane wamnikeze word uyishintshe ibe isentence wamnika isentence ashintshe ibe paragraph wamnika iparagraph ayishintshe ibe ichapter umthengela iMercedes akushaye back ngeLamborghini ukuthi umnikeza into encane ngithi umuntu wesifazane umenzela into encane ugadeke bawuzomnika istress futhi ngoba ngiyasaba uzobuyisana labashintsha ngiyasaba mawuzomnika istress ngoba angazi uzobuyisana umuntu wesifazane njalo ungayikhohlwa omkhulu lento kangakuthi noma amajaji lalela umuntu wesifazane ekhala ukwazi njalo umuntu wesifazane ukuhlukanisa phakathi kweqiniso nehaba ngoba kwenzeka into encane mase bayixoxa benkulu mawuxabene naye nje wadlula kanye ngemoto into yaziwa ukuloke ehlenyuka angehlanga ngenyuka ngidlule kanye ngithi ayibona umuntu wesifazane sizosho mkhulu lastly songena nje eculweni umuntu wesifazane siyacela akungaphuzi indoda bese kudakwa wena yabona ke leyo bese ngayenzela isihloko sayo akungaphuzi indoda bese kudiyazela wena umuntu wesifazane umuntu wesifazane bethu sicela neindaba zakwakho ungayibhutshuzeli ngaphandle ngoba njengoba nibambene ngocicane nithandana sithandi khona abantu abacross amabhoda bengayile ukuyolanda umuthi wempumelelo kodwa bayolanda into yokulimaza nina kunabantu abanibalelayo abathi 5-10 lezi nje ayikahlukani namanje uma dokotela nithengelana imoto kwabanye bethu akwehli kahle elithi iBhayibheli ubuthonga bufiki singakugilanga mawenza into enhle ngiyagula kubaleka iappetite mawusaphumelela kubaleka iappetite ngitshela bonke abantu besifazana ukuthi iBhayibheli malithi owesifazana ohlakaniphile uyayakha indlu yakhe kodwa oyisulu uyayiphidliza ngesandla noma indoda ingadakwa kodwa ingane ziyafunda zibodokotela ziba amaloyazi indoda idakwa kodwa mangadakwa umuntu wesifazane kudakwa into ngakudakwe namawindi angiphinda again thina besu8 ekhaya my father was an alcoholic kodwa uma ubesikhulisa edayisa uparaffin isidayisa amabhodlela ukuthi ubesondla kanjani uma si8 angazi umuntu wesifazane ukwazi ukwenza into ezu5 ngesikhathi esisodwa uthethe ingane eyithulisa emhlanje abegoqoza ibhoda abephethe imop abecleanisa itsha abenakubaba ubabephethe remote yebo uyenza ngesikhathi esisodwa umuntu wesifazane ke lokho sizothi umuntu wesifazane nibalekile ningakhohlwa uNkulunkulu wadala uAdam asitshela iduration ukuthi uAdam noEva ungacathi uNkulunkulu wadala uAdam Monday wayesedala uEva Tuesday cha kunesikhathi eside indoda ihleli yodwa wathi uNkulunkulu ngeke ngodalile amaxoxo this is good ngidalile ihlahla this is good ngalidala ilanga this is good kodwa mase ngidala indoda this is not good ake ngenza into ezodala le ndoda ibe right ngizothi ke umuntu wesifazane fana nelanga esani mkhulu nayi imfihlo la emhlabeni kumnyama kunjani mkhulu kumnyama ilanga elifikayo bese kuyakhanya futhi ngabo past 5-6 uzolibona ilanga selihamba liwushiya umhlaba umnyama unjalo ilanga malifika lixabana nobumnyama alibanga umsindo kumnyama kodwa ilanga malifika lithi mina am the sun umuntu wesifazane is like a sun when the sun appears the darkness disappears isun umuntu wesifazane uthi I'm original when
I appear esigodlweni kumkhulu as unkosikazi when the original appears the photocopy disappears musukuba umuntu esifazana obanga umsindo iba umuntu esifazana othi mefike endodeni efike ekhaya afike impawu imath imkhulu ngangathola 24 out of 400 ungaboni kandami elikhulu ngashweba mkhulu imath ngaya kuthisha ngifunde emakhumbuze emlazi ngayo complain ukuthi sengamzathi kunephepha lilahlekile 24 out of 400 ngathi ngibuye ngase ngithole 12 wathi wena khanda elikhulu bengikuzwela la wrong ngizana ungihleke studio akuhleke bengikuzwela ngabuya sengithole 12 kodwa noma mkhulu phela ngawuthola u12 mina ngangisiqenge kusayi arithmetics lento ukuthi 1 plus bhokisi kwenza 6 5 la usafunda ama-set ne-number line ngafunda impawu eziwu4 eyibalweni kwi-maths u-plus sign, minus sign, division, multiplication. Umuntu wesifazane izibuza ukuthi uyiphi sign. Khona umuntu wesifazane umfaka enhlizweni yakhe kanti u-minus sign. Uzoqeda imali, uzoqeda injabulo, uzoqeda ubuthongo, aqede yonke into uyi-minus sign. Kukhona indoda othi uma uyifaki u-minus sign, nibabheka abantu abawu-minus sign empilweni abathi uma befika bazoncela bazodota. Khona abawu-division sign, u-division sign ithi minus plus dot. Loyo uthi mefikile akushiya amaskasa abadot, akufica ungagula akushiye nesifo, akufica unemali akushiye kuma-credit bureau, akufice kade ungenangane akushiye ney'ngane angazondli, ubagade o-division sign. Khona besifazane aba-right abawu-plus sign. Sesiqeda nje mkhulu abawu-plus sign abathi uma befika uyizwa indoda ithi nkosikazi wami ngiyabonga ukufika kwakho ngake ngifike kuleli zinga. Khona bawu-multiplication sign, umkhulu athe phezulu kodwa ehle uma efika nkosikazi wakhe athi mngami ngiyabonga nanti into engikuthengela yona. Umuntu wesifazane ithandaze enkosini kuthi inkosi ngicela ukuba u-plus sign ey'nganeni zami, ngibe u-plus sign kumyeni wami, ngibe u-multiplication sign kwami. Lithi iBhayibheli incwadi ye-Proverbs owesilisa uyayincoma akhulume ngonkosikazi wakhe kwamanye amadoda. Eyakhe indoda mayixoxa kwamanye amadoda ithini ngawo, ubaba wakho mexoxa ngawo uthini ngawo. Ayikho into ebuhlungu njengokubona umuntu osifazane emuhle kanti ingqondo ayikho, inwele zinde kodwa ingqondo emfishane. Right, njengamanje asikhithime sithole le ngoma emnandi kakhulu laphana soyithola ku-Ayanda Ntanzi noThina Zungu. Ubatshela ukuthi uzonto akahambanga, uyabuya zonishiyela ama-details akhe, lungisa ipeni nephepha uzonishiyela into zakhe imininingwane yonke. Kodwa ke enjoy le ngoma njengamanje, ngoma emnandi kakhulu laphana lihlele kwivuma 103 lihlele noDokotela uKhethelezi. Umhla ka7 ku-August bengizalwa njalo ngomhla ka5 August. Kanti ke nikhumbule ukuthi Sunday noma Saturday siye emanzini wonke umuntu akagqoka into zakhe ezimhlophe. Sehlele khona emfuleni siyogeza siyoshiya zonke izono. uThina Zungu ithi ngaphandle kokuthi wena uyikho konke isikhathi sethu njengamanje sigijima laphana ku8 minutes before 5 o'clock sihlele kwivuma FM vuma 103 hlele noDokotela uKhethelezi njalo ngolwesibili kuze kuyoshaya uLwesihlanu. ngolwesihlanu usuke khona uPastor Sthembiso Zondo, sikhuluma ngomama, sikhuluma ngowesifazane ohlakaniphile owakha indlu yakhe eqede besiyahlala. Ngibathanda kabo mama, ngifuni ke bathinte ngoba esigodlweni ave bekhokha kamnandi ave bengikhokhela kamnandi esigodlweni, angifuni lutho ngabo mama ngoba esigodlweni hayi abayilena bayibeka njalo phansi futhi yangiphathi uma ubenzela into yeqiniso ngoba bayabuya bezobonga. Most of ama gift ngiwathole kuphi? Mama. Yithole kuphi Lamborghini? Mama. Ungibona nje ngigibela imoto ka6 million ngiyithole kumama. Nawe uzalwa nje uqhamuka kumama. Hey madoda abanesibindi. Ngiyaye ngisho ngithi lithi igama umfazi ufa enjani azi. Yayi ngayithinti leyo sabisaya, angisafuni ukukuthinta. Yabona angisafuni ukukunika ngisho isecond Zonda angisafuni ukukunika ngisho isecond. uJesu mkhulu mase efile sethuneni yamkhombisa efile sethuneni amadoda ayisehambile kodwa besifazane babonakala bethi ngeke siyomgcoba noma bamgcoba inyawo ephila bamgcoba noma esefile akathanga besefile bamdawutha. Ungayidawuthi indoda yakho umuntu esifazane ungayingabazi ungayingabazi ingane zakho, ungayingabazi ifamily yakho, ubalekile umuntu esifazane bamlandela ngisho esesethuneni. Ungayilandela indoda yakho noma sekubheda, ungamlandela yini umfana wakho noma sekubheda. Umuntu wesifazane uya very important. Sizosho ke ngizongena emkhulukweni mkhulu ka7 days ngenzela i-counseling mase ngiqala ngifuna ukuyishaya mhla ka15 kuyale. Ngicela ukuzobe ngithandazela abantu but ngicela bangishayele kule number bonke abantu abafuna sixoxisane nabo bakhona nje abafikayo mkhulu.
ngiyabadonsa abafikayo sikwazi ukuhlangana nabo sixoxe nansi inamba esitholakala kuyona it's 066 053 07 91 066 053 07 91. There is nothing impossible with God if you believe. Ayikho inkinga engasolveki. Every problem has an expiry date. Ngiyayithanda leyo Pastor Thembiso Zondo, ngiyayithanda leyo ndoda amadoda, ngiyayithanda leyo nimzwileke uthi bonke abantu abafuna ukuthi kunomkhuleko esubambile oka 7 days uma kuuthi impela ufuna ukuthi ube part of that prayer, ikhona inamba ishile laphana ethi 066 066 uyabaleka manje uyabaleka impela sithunywa sami simngenyawo yeah it's 066 053 0791. Bonke abantu abafuna ukuba yipart yokuthi sithandaze ndawonye bafethu, awukho umuzi ongenantuthu yakhona, ayikho indoda engenankinga yayo, akekho umama ongena stress sakhe. Ungasibona siclean, usibone sibahle, kunezinto esiyifihlile, inyembe zoyikhalile zincane nokuhleka usazokuhleka, nezinto ezikulahlekile incane, nezinto ezisazoza abahlekile basheshe bahleka. 066 yeah 066 053 07 91. Siyabonga kakhulu Pastor Thembiso Zondo, ningakhohlwa ukuthi uDr Khehlelezi kusasa kune special esikhulu kakhulu sithi happy birthday special ePharmacy kaKhehlelezi 407 Salmon Grove, laphana ku Salmon Grove Anton Lembethe Street ku Smith Street ngo6 o'clock noma ngo5 5:30 ube sowuhleli laphana ubamba iline ufaka isifonyo sakho ube sowubamba uline. Kunama products amasha, gijimani ke niye khona masisuka laphana, sisuka sonke sibheke khona emahlabathini ngo6 o'clock ntambama, phathi into zokushintsha, phathi impahla zakho zokushintsha, yonke into sithi cross night service, sithi thina happy birthday sizobe sithi siyongena emanzini intathakuza zangesonto, siyongena masiphume emanzini siya laphana etendeni. Laphana uzobe khona uPastor Thembiso Zondo, uzobe khona uDumi Mkokstati, uzobe khona uThina Zungu, uzobe khona uAyanda Ntanzi. Lapho siyobe sithi happy birthday umkhulu, siyobe simnika ama present, siyobe simshayela amati, siyobe simshayela itafula, siyobe simshayela simnika, maybe who knows, maybe ngizothola enye iLamborghini. Ayikodwa umakoti uvalile umcimbi. Ayi ngiyabonga amaZulu, angiyabonga mama, ngiyalithanda idliso lakho, ngicela uyothayisela futhi, uyothayisela ufake elinye mama, fake elinye, maybe usazongithengela iprivate jet. Ngiyathanda lapho mama, lapho khona unfortunately akalaleli umakoti wami, uthanda ukulala kodwa umakoti wami ulela akalalele, kodwa ngiyalithanda idliso. Bonke abantu bakaZulu bafowethu, hayi ngiyathanda ukuthi nangilethela umuntu onjena idliso lakhe ngiyalithanda. 0329486017 inamba kaDokotela uKhehlelezi office 0329486017. Mawungibona othi mkhulu, mawungibona nje othi mkhulu, unginike inhlonipho, unginike yonke inhlonipho, ngoba phela usuke na ubusisiwe ukubona umuntu njengami, angibonakali kalula njalo. Kungenzeka ngihlala ngidlula phambi kwakini awungiboni ngoba uNkulunkulu akakafuni ukunika lesi sibusiso. Uma amehlo akhe sevulekile athi ba wangibona othi mkhulu, khothame kakhulu, uguqe kakhulu uthi mkhulu. Namhlanje ngithe goli ngiseThantini ngo11 o'clock nje manje ekseni ngizobe ngiseJoburg laphana kaLV, ngizobe ngiqala ukungena. Ngijabulile nje, ngijabulela nokugibela ibhanoyi, yabo ngijabulela nokuthi umakoti uthe hayi cha ngizolibhuka lelibhono ibhanoni, angazi kuthiwa imango noma yini levala amadlebe, kodwa ke asigijime sithole le ngoma kaDumi Mkokstati, uzobe khona naye uDumi Mkokstati. Nginithanda ngothando lwalapho siyohlangana loLwesibili sometime someplace, nibe ne weekend emnandi siyohlangana emahlabathini. Ngiyanithanda.